ngifuna ukufundisa abantu bese beyafunda futhi nabo. Mawufundiswa wofunda ngoba umhlaba uyi-spirituality. Ngifuna ukufundisa abantu la ngendlela yokuthi makukhona umuntu okujwayela kabi, indlela zokuphendula umuntu ziningi. Bangacream abantu ukuthi bonke abantu abadakwayo siyofika sizobaphendula kanje. Ziningi indlela zokuphendula umuntu. Ziningi funa bayifunda abantu ngoba angeke sihlale sajikijana ngamazwi uzojikijela ngisho nanabantu abazimpatha nje. Uyabona uzojikijela ngamazwi. Omunye umuntu uyambuka. Yes, angikufundise nje before ngiqhubeke. Omunye umuntu uyambuka. Uthola ukuthi ukuthula ikona okuzophendula. Ukuzwe makuthiwa kokunye wothula uNkulunkulu uzokulwela, ingoba ukuthula kuyakwazi ukushintsha kube impendulo ukuze ungagcini uentertain idididi noma ugcina uentertain amahlavu nje expire emhlabeni. Omunye umuntu uyamphendula ngempumelelo, ngesuccess. Akubona bonke abantu ozobaphendula ngokukhuluma nabo. Abanye funa abakhulume bathi awilutho, abanye bakhulume bathi umncane, bese uvela wenza izinto zabantu abadala, uvele wakho umuzi wakini. Kathi kuthiwa uyingane ngekwenze lutho wena, uvele uvala umlomo, uvele wakho umuzi wakini. Uvele uvala umlomo, uvele wondla ingane zakini. Uvele uvala umlomo, uvele uthenga unyonyo of lemoto. Uvele uvala umlomo, uvele bethi besakubhenga ngapha impendulo naleyo. Abantu abaphendulwa ngendlela efanayo. Omunye umuntu uyamsilenza nje. Thothi ngeke uzumphendule nje, but uzovela uyisilence nje inyoni ivele igcwale. Yabo, ziningi indlela zokuphendula. Omunye uyamconfronta. Umconfronte private uthi uyangidakelwa wena. Omunye umuntu umconfronte la ku social media. Ayiyodwa indlela yokudila nenyoni la emhlabeni. Khona ngisho indlela engazibalanga la. Kodwa uvala ewokuthi umuntu okuzela ngobuse uvele uvala umlomo bese umshaya ngempumelelo. Uma uphumelela kanti umuntu olwa nawe uza ngomona nangokungakunderstand, mawuphumelela uvela ushaya ngqo enhlizweni afisa ukuthatha itampu afela yenge ayibulale yena. Bese bengazi ukuthi unenkinga kangichaziki inkinga, umshaye ngesuccess. So ngizwile elinye ihlamvu. Baningi abangisendelile, bangisendela ihlamvu. Bethi King Bhaka aphendula nanti ihlamvu. Into esindwa amabhantshi. Thiwa mina ngizophendula nje uzavolo njalo. Can you imagine the whole King Bhaka ngivele ngizophendula ihlamvu. Into ethi noma uyibuka uunderstand ukuthi kahle kahle lesifo esimbambe kangaka samngenani nini. Uyabona ukuthi iyagula. Uyambona ukuthi uyagula. Ngizophendula into eyifelayo bafethu. Into ezovesana ihohloke nje lapha eGoli ivele ihohloke nje. Awucabange nje sengimile mina. Sekuthiwa ngiphendula loya majazana. Nizongithatha kanjani mhlawumbe ngiphendula izinje ezifayo? Nizongithatha kanjani? Nizoqhubeka ningihloniphe mhlawumbe ngiphendula izinja? Uthini wena lapho khona? Hayi King Bhaka nanti ihlamvu likubiza ngomfana omncane, umbuzo uthi ngampela ke wena ufuna ngiphendule le nto le. Into ekwazi ukuzicontradicta yona ngoba phela ngasho mina ngathi loya muntu le hlamvu hayi lento elithi liyikholwa ayikho into ethi liyikholwa. Ayikho inja engabeka inzipho ezingaka nje. Ukuba clean kukodwa. It's next to the godliness. Ukuba clean kukodwa. Awukwazi ukuthi wena uthi I praise you God kodwa uyinuku. I praise you God kodwa uphatha inkemba esymbolizer ukuthi iphathwa uSathane ezulwini uyiphethe emhlabeni wena. Awukwazi ukuthi God kodwa ukhuluma ukuthi wena ungasilayisa abantu, uchitha igazi labantu. Bese uthi I praise God. uNkulunkulu akazwani nokuchitheka kwegazi.
uNkulunkulu akazwani nomsunga lawuleki. Uma mina sengichaza ngithi le mpatha ihamba izinyanga ngenhlanhla mayisikhuluma yavela yayigaxelisa. Yathi iyamazi ngisho usigujana ungcono. Uyabona? Usigujana ungcono. Ngeke uthi into ingcono ungakaze uyitest. Njengoba ethi usigujana ungcono, ingoba vele usigujana uyaconfirm ecela ngendlela yakhe naye. Ukuthi hayi le nyoni yakuyafika ngale yaminyaka ixakwe izinto zayo ijahwe egoli. Yafika. Ijahwa iyofuna usizo kusigujana. Uyenzile ifile isigujana wavele wayikhola into order ukuthi kahle ndoda. Mina mangabe ngangikusiza ngangusiza private. Kodwa mawusuzoveza uthi ngingcono phela basila abantu bazobona ukuthi ungahambile wena. Akusho mina isho lo yena inyoni. Mina ayikakazi ize kumina izofuna usizo. Kodwa kusigujana yaya nginabo mina ubufakazi bokuthi yake yaya kusigujana. Ngisho ngambuza usigujana eceleni uyakuxoxela ukuthi hayi yafika le nyoni. Nanamanje futhi kathi sejele ingayamthinta. Ithi akenza amakhathakhatha lapha ejele kathi iboshwe khona. Yabo, so ngizothini mina ke lapho? Ngizothini ke mina? Ngizoyiphendula ngiyithini? Into kwayona ethembele lapha kusigujana. Ngizothini ke mina ke ngibhaka njengoba ngiyidlona. Cha mfethu, ningabonga ngihlohla nani. Ningihlohlele kwemquba. Awucabanga nje sekuthiwa ngiphendula lo ya17 into ethi ngishikhuluma nkosami uyabothi ngathi izophela khona la izothi nya izophela ngoba mina mangikhuluma I state nothing but facts ukuthi ubhuti lo usebenzise inyanga yaseMalawi lokho it's a fact lokho ya ayikho into enga expire kule nto zasemhlabeni kakhulukazi mawuyisheba nevangeli ivangeli liba nesikhwele uNkulunkulu uba nesikhwele mawuzosheba bese vele kuyekelela nangempela ya expire lento bawaxabana nalenyanga ingakho ebese hamba eya kusigujana mawuclose usigujana umbuzo sehamba shayisa uyabona kusho yona ithi ungcono yabo so that is why ngithi mina bafethu ngiyacedela ilanga ningathi angiphendule yonke imquba ekade ya expire ningangivumeli ukuthi ngiphendule and mina ngikhonani mangikhuluma mina I state facts ngawungizwe mina ngithi unekhala ecijile uyabona unamafinyila uyabona awucabange nje makuzothiwa uKing Bhaka hall umhlanganise nento enefinyila phakathi bese ulanda lesa skeleton usibeke la yini into efana namafinyila ake usilanda iskeleton ngiyazi bakhona bazokwenza bathathe nesithombe basibeke bese belanda iskeleton masiyangitshela makuthiwa kuvuza ifinyila lingavuza yabo lingavuza kumabhlukwana noma lingavuka ngapha yabo so angikwazi mina ukuthi ngizokukhona funa ngitshela ama facts ukuthi into ikhiphe emlomeni iba careful ukuthi abantu eyakubona bahlakaniphile angikhonani mina angiqophani mina ngizocobaqoba suka wena unjena angicobacobi mina ngimele iqiniso ukuthi ngqo ngithi mfethu ujikelwe into zakho and inkinga uzokhumbula lapho ukhona inkinga zakho baba lapha eGoli nomfazi wakho owubhekene nazo Iy'toli zaseMalawi sezilwa nomfazi wakho lapha eGoli owawuyilandile uzoyikhumbula impi ethinta wena nomfazi wakho eyaba toxic uzoyikhumbula ngikhuluma into engiyaziyo mina bese yafika umuntu azongizela ngobuso ngibhizi kakhulu njengamanje yabo lento ezine drama phakathi angizithandi endengamanje ngilandelwa abantu abamethod ngisiza abantu abamethod izinga likaMakhanda khanda kunyukile funa ngifocus ekuthena abantu abanqobe funa ngifocus ukuthi abantu abadlule ngifocus ukuthi aqaqwe into eziboshiwe kubantu ngeke ngilongizona kana nezinto eziwayo mangathi ubeka mina ubekelele ikhehla ilona elizacile kunami lizacile uyabona ukuthi solo ubaba wabantu uyahamba emhlabeni into engafa noma yinini le amakuthiwa ngampela uyabo kufika amakhaza a strong into engaveliwe nje ishona yabo so nje ngiyacela bafethu ngicela nani ningangihlohli ngithi kuyaniyeka hayi bayangihlohla abantu nanga umuntu uKing Bhaka uthi ngithi angifuni ukukhuluma ngalento bathi ngeke King Bhaka mthinte kancane bafethu
For real? Shuphele namaphara nothi ngwathini. Because mawungalanda iphara ulibeke la. Bese ulanda umbhoro umbeke la. Ngeke umhlukanise umbhoro uma umbeke nephara ukuthi akalona iphara. Akaze umbone ethi uthwala isiphambano lishisa ilanga. Abuya acela ukubanjiswa sona. Akaze umbone. Hayi bafethu kahleni ukudlala ngathi. Abantu they are facing serious problems out there. There is no time for joking. There is no time for joking. Nami ngaba wrong elinye ilanga. Umuntu bengabesho ukuthi ngibhaka la u1 no2 no3 uphazamile. Ifuna ngibuye ngim-address properly ukuthi hayi mfethu no akubanga njalo kunje but ngiyabonga to show i-concern. Yabona hayi kodwa vele usuke njena uthi ngiyagcona ngibhanga ugconani. Ugconani. Ngiyacela ke bafethu sengena kokosibili. Ngicela bafethu emakhaya nimasterishe ubudlelwane benu. Uma ubudlelwane bakho busahamba kahle, mama mhloniphe ubaba, baba mhloniphe umama. Please ahlonishwane. Kodwa uma ubudlelwane sebuqala ukuba toxic, idlozi alihlali la kunomsindo khona. uNkulunkulu akahlali la kunomsindo khona. Uma kuyindoda nowesifazane yakhiwa lento ukuthi ayibe ihada abakwazi ukuba phezulu bobabili khona kumele submit komunye. Akuwona wonke ama cases la kuthiwa khona akusubmitwe kwindoda if umuntu wesifazane. Kuyadependa ukuthi sometimes ubani ohlelwi idlozi elakha lomuzi. Kuyenzeka kweminye imizi uthothi idlozi elistrong lihleli kumama. Umama osebenzayo, umama ovusa umuzi, umama othenga ama blocks, umama owondla ingane, umama ubothi idlozi linamandla lihleli kulomuntu lo. And umama uyena odonsa ubaba. Uyamfaka entweni, umvulela amabhizinisi, umfaka emsebenzini nani. Ubaba ngoba udonsa umama, akamhloniphi umama ukuze umama abe namandla okumdonsa. Ngeke uthi uyadonsa ulokuthi indoda mina ngeke ngizwe kumfazi indoda. Umfazi usehlalwe idlozi elinamandla. Akusekho ngokuthi umfazi lo sekukhulunywa ngesidalwa esihleli lo esinamandla esikwazi ukuthola lento efuna abantu abaningi. Kumele indoda yenzeni lapho? Kumele ivume indoda ukubambisana nomama. Uma umama eqhamuka nombono, are you understand indoda? Because umbono kaMama uzoshintsha ube imali. Kanti umbono wendoda uma ngempela ingaphansi uzoshintsha ube i-drop back udonsela umama emuva. Ngokunjalo futhi noma indoda kuyiyona edonsayo, umama noma umakoti edonswa indoda, makoti isupport indoda. Ngoba njengoba isebenza kanzima isebenzela wena, isebenzela lo muzi, isebenzela ingane zenu. Uma uzoyilwisa ibidonsa kanzima, lapho you are a pull back because izonga focus kuma business. Izonga focus wenzeni imali, ifocus kule ingxabano yenu. Kumele isebenze istress weingxabano, istress wena, isupport. Not all the cases la kuthiwa khona indoda izwi layo kumele kube uvula vala kulomuzi. Kuyadependa ukuthi ubani who's pulling. Ubani who's pulling. If ukuphula umama bheka phansi indoda bese uba strategic. Ube strategic uthi angihloniphe umngama ngoba uzongidonsa. Uzongibeka la ngiyakhona bese ngiyambonga. Uma kuwukuthi uthando lwenu khona abantu into abayisabayo emhlabeni abantu. Uyazi abantu bayakusaba ukuhlukana. Angazi abantu ukuthi ukuhlukana, uyazi ukuhlukana kubusiswe ngisho kushadwa. Kuze kuthiwe ungambulali, ungamshayi. Uma ekwehlula mbuyisele ekhaya. Angazi abantu ukuthi lento ukuthi babehlukana abantu iqhamukapi kube ngathi ihlazo. Ngoba phela umama naye unedlozi lakhe likuyena. Ubaba unedlozi lakhe. Uma kuwukuthi idlozi la mama selinemfihlo eziningi, mhlawumbe umama usefeba ngezinga eliphezulu, hambise isifebe kubo. Mhlawumbe ubaba akasalawuleki ushaya umama kakhulu, isikhwaka sisale kubo. Umama phephe shisikhwaka. Ngeke mfowethu uqhubeke uhlale nomuntu wakho kodwa i-relationship yenu i-toxic. Ukuhlukana akulona ihlazo. Buza noma ubani. Nami ngelinye ilanga ngiyohlukana nomuntu wami. Kobe ngelona futhi ihlazo le. Nawe futhi ngelinye ilanga
mhlambe wakwahlukana nomuntu mhlambe uyohlukana futhi kunabafundisi abahlukane nabafazi babo kunenyanga ehlukanile kunabaholi abahlukanile ukuhlukana kulona ihlazo ukugoloza nomuntu ube nomona kanti uyamhlukumeza ihlazo lezoboshwa ihlazo ukushaya umuntu wesifazana ihlazo umuntu wesifazana ophuma gibele phezukwenzu amemeza indaba zakwakhe ihlazo lelo ihlazo ukulala omunye abhekele kungakhuliswana embhedeni ihlazo lelo nizobulalana lendlini ihlazo ukuthi kuthiwe kuyathandwana omunye ukuleli yakamela omunye ukuleli kanti manikezana space umehluko isinqumo enisithathayo ibani sure ngaso ayikho emhlabeni into ebaluleke njengesinqumo umfowethu ungasithathi isinqumo udiniwe ungasithathi isinqumo utatazela ngoba isinqumo siyayishintsha impilo sishonise emuva sometimes sayithatha impilo siyise phambili isinqumo sithathayo zibuza ukuthi sizongisa phambili yini sizongibukanisa nabantu in a bad way noma sizongibukanisa nabantu in a positive way yini khumbula abantu sometimes are out there ukukhuluma indaba zabantu nokujajana ungasithathi isinqumo sebenzisa nakho ukuthola ongenakho sebenzisa nakho usunayo indoda iyakupha 7,000 ngenyanga sebenzisa lo 7,000 ungaqala uhlukane nayo lo 7,000 thatha le kupha wona ideleni njalo zidevelope ngalo 7,000 ukwazi ukuma 7,000 mawusume kahle sewume kahle usungaphuma ke isinqumo sithathile sithini uyangihlupha kodwa uyangipha 7,000 ezani manje zama ukuma ngawo ke phuma sewumile sewuthi ngiqhubeka nebusiness mhlawumbe isinomona ifuna usebenze ngiphumela ukuthi ngiyosebenza ungaphumeli ukuthi uyakokhala kini uyadakwa lapho phumela ukuthi uyahamba uyokhala usayokhala uyadakwa lapho uphumela ukuthi usayostresseka uphumela ukuthi usawuxoxela abantu ukuthi ngihlukunye ngixoshiwe ngishayiwe ushawelani ngoba khona abantu abomthetho bophinja mayishaya kodwa manihlukana it's a solution futhi sometimes ningathi manihlukana nihlukane sakulwa engathi ningahlukana kahle nje ukuze aqhubeka kwazi ukukusiza if sikhona isikhathi ukwazi ukuthi makukhala khonto eyifunayo kuyena akwazi ukukulekelela ungahlukane ngathi uyadube ngathi uyala because ngelinye ilanga kuhamba kambe ufuna usizo la ungalindethe ulifuna khona ungayakhi boundary ngelinye ilanga yovimbela isuccess yakho thola mina ukungibhaka ngikhuluma ngoba ngiyazi abantu abaningi bangilalele and abantu abaningi they went through such a similar situation sengithi mina ke be strong whatever you are be strong isinqumo sicabange ungatatazeli ungezwe ngokudina ubuzisise kumuntu wakho ukuthi are you sure ukuthi usuyangishiya are you sure athi ngiyakushiya udiniwe ehlisa umoya phinda umbuze kusasa thana sami uneshow ukuthi ngempela usuyahamba hayi mina ngempela noma vela vala ingcinga ngakhulumi nawe bevala ukuthi musu kuba boss bevala ucingo uthi hayi ngizomyeka cha fona you are doing the right thing ka spiritual phone until masumnika ultimatum until yena ahlubeli yonto wena usumit ngazama ingakho noma kuthiwa uyintatheli ubhala istory umuntu ubhala ngaye useya complain senofaka necourt kuvele kuthiwe wamzama yini kumfonela ukuthi acomment hayi uyangayibambi incingo wawujaheni wamzama kangaki lifele ukudla icala ngoba wena wenze udontswa ama emotions empilweni wehlisa umoya then do the right thing empilweni ngakho ngisho ngithi kulomhlaba esiwona impilo ngekuyigaranti kodwa ngiyophatheka kabi mina mangibona amadoda ebulala abantu besifazane ngenxa yesikhwele uyamiyeka umuntu ahambe ngiyophatheka kabi mangibona abantu besifazane bethengela amadoda izinkabi bewathela ngopoison ngoacid ngenxa yesikhwele uyamiyeka umuntu ahambe uma kukuthi alisahlangani entanyeni kusasa ulosithathu ngizobe ngiyila kulo kirich ngizobe ngisebenza ngezinga eliphezulu
la Khilichi. Saturday zonke indlela zedamini lamakhandakanda amadoda la ngizobe ngisebenza etraining ngisebenza ekudamini siphakamisa amandla siphakamisa ukunqoba kwabantu. Ngeke uzuyisole mawusufika ngoba siyashintsha sibe yifamily sibambisane sidonsane ngoba kunezinto zakamoya ongeke uzuyi-understand but mina ngizi-understandayo ngenxa ye-level engikuyona engizi-understandayo and ipower yami ivele yenza imanga cabanga yavele ipower yafuna limousine afuna limousine ngasho futhi la live ngathi ngizoyithenga ngoba isifunwa abakhulu manje ke futhi funa ngiphinde futhi ngi-extend idamu futhi cabanga bengisengiqedile kuli-extend funa ngiphinde futhi ngili-extend idamu funa ngili-extend maybe from next week mayisekhulumile ngoba phela wenzelwa abantu funa ngi-extend idamu limousine ngiyithengile khona thengile khona hlala ngemuva ngihlala ngedwa ngemuva mase ngiyayitika ngoncamnci abala ngemuva nephuzo esezingeni ezila ngemuva igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihlambile bathi ngibone bathi ngizenzele bathi wathi phokutha kuyini inamba yami 0798130260 ngelinye ilanga lapho ukhona ekhaya umuntu wakho niyoxabana mhlambe nizinihlukana asiqhuquzela ukuhlukana kodwa asihambisane nokuba toxic nami ngelinye ilanga ngiyohlukana nomuntu wami angifuni inja eyongijaja ngiyohlukana nalo pastor wakho umbishop uyohlukana ngelinye ilanga nomuntu wakhe ngoba we must lead by example ukuthi abantu uma bexaka abantu babo bangabulalani abanikeza nespace nathi thina abaholi ngoba phela amandla angena kumina amandla mawuthola ugogo nje amandla ngene endodeni esuke ikhonjiwe makuthi kukhonja umama amandla ayongena kulowo mama omuholi awangenile endodeni so ngenkathi amandla lo nengawa understand akumele agcine waphazamisa kumele yena nihlukane ningalwi inamba yami 0798130260 baba yini ngithanda ukubhubha thank you